Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bafuna uRamaphosa ahlabe ikhefu eskhundleni sokuba uMengameli bese ephenywa amajaji emva kokusabalala kwezinsolo zokuthi kunemali ebiwe eplazini lakhe maqede wangawabikela amaphoyisa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinde kuphi lanibona khona le video. Mangoqala sijoyinele lelikhasi wamukeleke igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Iyakhula ingcindezi kwezinhlaka ezahlukahlukene ukuba kuphenywe izinsolo ezibekwe uMengameli uRamaphosa. Amaqembu aphikisana sefaka ingcindezi ezinhlakeni neParliament kanye nebhange lombuso nenhlangano eqoqa intela isazi ukuba mayiphenye uMengameli. Lokho kuzemva kokuba uRamaphosa evulelwe icala wayengumphathi wezinhlolo. Umnumzane Arthur Fraser osola uRamaphosa ngokufihlela amaphoyisa ngesigameko sokuqekezwa kweplazi lakhe lise Limpopo. Ngokwestatement sika Fraser amaphoyiseni kubikwa ukuthi abasola bashaya abachitha nemali elinganiselwa ku4 million wamadola ase-US yayigcinwe eplazini likaRamaphosa. Equba istatement sakhe uthe uRamaphosa kazange wabekela amaphoyisa kodwa kunalokho kubekwa ukuthi wabafuna waze wabathola abasola maqede bafakwa induku base benikwa imali yokuvala emlomo. Amaqembu aphikisayo okubalwa iDA, IFP, UDM neAction SA bafuna izimpendulo njengoba besola okuningi okuyimthetho eyaphula uRamaphosa ngalesigameko kubikwa ukuthi senzeka ngonyaka ka2020. Lamaqembu athi imithetho yakuleli ayimvumeli uRamaphosa ukuthi agcine isamba semali engaka eplazini lakhe. Umholi weDA umnumzane Johnston Hezen uthe uRamaphosa kufanele ayeke ukungena ezidangeni uma ebuzwa ngalolu daba kumele abuye aphendule imibuzo. Miningi imibuzo engaphendulekile. Sifisa ukwazi ukuthi imali eyayigcinwe kuleli plaza. Sifisa ukwazi ukuthi imali yangaphandle yafika kanjani eplazini likaMengameli ngaphandle kwezinhlaka ezifanele. Ngabe lokhu kusho ukuthi uMengameli akawathembi yini na amaphoyisa? Ngabe wayenenhloso yokufihla icala noma khona ukuthile ayekufihla? Amaqembu aphikisayo anembono eyahlukahlukene ngalo lolu daba. Bafisa kuba uMengameli okwamanje agudluzwe eskhundleni abe eqhubeka nokuphenywa ngalo lolu daba. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukubhala kweni ngalo lolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.